Dumani edume ezizweni isihlahla somdlebe nontela msipha bhejembeje bazweni impandla nhliziyo zamadoda ayibomvu nabasethethe nabasenyimbane mkhonto kwazi igazi intaba ikhalamanzi dictionary ndaba zati dumndeni ngalunywa inja ngaphethe nduku ngathi ngiyakha kwabhidlile ngathi ngiyafulela kwanetha siqugula khehlela lihlale emoshale chiya mntolo makha ngathi ungavuleka indlela nina bohlanga Nginibingelele nonke South Africa ngibingelele wena uqeda kungena njengamanje ngibingelele umama ngibingelele ugogo ngibingelele umprofiti ngibingelele izangoma ulive wanamhlanje ningixolele kuyofanele ukuthi bonke abantu abanemoya bonke abantu abathi mabelele ebusuku beboniswa izinto bonke abantu mabelele ebusuku baphuphe ngicela namhlanje basondele la Ngicela wonke umuntu okholelwa entweni yesintu asondele la. Kunento engifuna ukuyidlulisa engifuna ukuthi ngiyidlulisa on record. That is why I'm doing this because ngikwenza lokhu konke ngifuna kwenzeke on record so that one day when this thing is happening still remember my video. Today mhlaka 4 if I'm not mistaken, is the 4th of January 2026. Mhlaka 4 January 2026 isikhathi u5:07 PM ntambama. I'm broadcasting live iseThekwini la ngikhona. Ngicela before ngikhulume lento engizoyikhuluma ushare ulive wami as much as you can. Please share my live as much as you can. I am live right now. I want to announce this as the whole of South Africa listening to this video because I think it will play a huge role in your life or politically or spiritually. It will play a huge role empilweni. It is like a prophecy for 2026. Engitsheliwe. And something similar to this, it is now happening. People are not even paying attention to it. What I like about Ukhehlelezi as I'm sitting here talking, most of the people ngengashumayela namhlanje esontweni ngathi lithi iBhayibheli uNoah wayesemdala kakhulu. uNoah mayesemdala kakhulu kwathiwa nowatshela abantu ukuthi kunomzamcolo izulu elikhulu liyeza lizobhubhisa. Akekho alalela uNoah. Amadodana kaNoah noNoah abasukuma benza lokho kwakufanele bakwenze. Please share my live before ngikhulume lento. Share my live as much as you can. Remember guys, this time we've managed to try by all means ama-complain wabantu siwazwile. Ningixolele amehlo ami awekho right. Kunabantu kade bekhomenta laphana kuma video esontweni bathi why usonto ugqoke ama glasses esontweni ugqoka ama glasses amnyama awulihloniphi isonto. Ngilihlonipha kakhulu isonto. Amehlo ami awekho right. I thought bengiyitshela ukuthi uphenyane. No, akulona uphenyane. Aphephetha umoya mangibuka into ayaphephetha kakhulu umoya ushaya phakathi. So namanje as I'm watching ngiyabona sometimes ngiyafifiyela but ke ngicela ukuthi siqhubekeni. uNoah utshela abantu ukuthi asakheni umkhumba akekho wamlalela. Ngomhla ka 31 if I'm not mistaken or 30 I released a video about 2026 prophecy and I'm still coming to talk about that today. But before I go there, kunala ngifuna ukuthi siye khona. There is a client engibuzile on Saturday eSoweto yesterday. Wathi mkhulu mina ngiwumuntu okukhule kakhulu ngesilungu. Tell me ukubaluleka kokusebenzisa umuthi kwebusiness nokubaluleka kokusebenzisa umuthi kwi-relationship yakho yini, and tell me the advantages of those things. I don't want to hear the disadvantages, but today I want to hear the advantages. Ngase ngithi mina ngiyakuzwa lokho
but ke ufuna ukwazi zonke lezo zinto. I then started ukuthi ngiqale ngimchazele, and I felt as if it's better for me to come and explain it la phambi kwabantu ukuze abantu bayazi lento okukhulunywa ngayo. Ake siqale sibuye la sizwe la ukuthenini sikhulume ngayo lento ukuthenini ngine business, and I thought my business has been doing so well. Masikhuluma ngomuntu okuthiwa une business, what are we talking about? Sikhuluma ngomuntu number 1, umuntu orana amathenda noma ogijimisa amathenda. That is a business. Ibizwa ngokuthi ngesilungu you are a tender entrepreneur. Umuntu onesitolo, umuntu onetekisi, umuntu yonke leyo nto odayisayo, odlala iforex, that falls under business. Umbuzo uthi Khehlelezi, mina angikaze ngiyisebenzise lezi zinto for the past 10 years, and business lami liyaqhuba nje lihamba kahle. But the question is, business lakho licash up malini, the turnover per month? Maybe umunye athi mina ngibona okwami maybe lithi 30,000 a month. I don't see any problem. Kudala sibuyeleni kudala omkhulu business labo kakhulu kwakuyisibaya. Indoda nendoda kwakuyindoda ngesibaya. Indoda yayisiqinisa isibaya sayo ukuze isibaya sayo sihlale sineyinkomo eziningi. Umbuzo bese uthi senza njani ukuze business lomuntu liye phambili ngendlela okuzokujabulisa khona. Kubalulekile ukuthi usukume kumuntu wesintu ufike ukuthi ngicela ukuthi business lami okunganani angifune kuthwala. Asikhulumeni lento yokuthwala singayibalekeli. Kudala umuntu wayebulawa endaweni mayitshela abantu ethi uthwalisa abantu. Ayikho inyanga okuthiwa iyathwalisa. Inyanga ikunika amandla la osufuna ukuthi uye khona. Mawuthi wena uyathwalisa noma uthwele, kusho ukuthi wena uthi ubulala abantu noma uyababulala abantu emndenini wakho, uyabaqeda abantu. Ubulala abantu emphakathini, uyabaqeda abantu ukuze usebenze ngalelo gazi. Ithi into ku right yini ukuthi usebenze ngesithwalo noma usebenze ngento okuthiwa ukuthwala? Asiqondiseni ulimi izinyanga. Siyekeni ukumislead abantu, utshela abantu ukuthi mina ngathwala, mina asiqondiseni ulimi, ngoba ayikho into enjalo. Sho ukuthi wena uqeda imfuyo yabantu, uqeda imindeni yabantu ngenxa yokuthi wena uthwele. Ayikho inyanga enjalo yayibulawe emini kaBha, ibulawela ukuthi ithi yona ithwalisa abantu, sho ukuthi ibulala umphakathi. So asisuseni leyo nto. Inyanga sazi ukuthi inika umuntu amandla. Inika umuntu amandla lawa asuke wadinga. Futhi nomuntu akaqondisa ulimi athi mina ngifuna into ezongikhuphula, noma mina ngifuna into engizodla nomndeni wami, noma sengifile ikwazi ukuthi still lento iphilise umndeni wami. Sibona amabhizinisi kusenekhehle lidala still lisamile lo business because wathi mayenza isesekelo sebhizinisi lakhe wayenza kahle lento, wayiconnecta nedlozi. Asikhulumeni lento bafowethu, asiyekeni ukudukisa isizwe. Ibhizinisi uzobona emathendeni behlala njalo into idocument yakho bayilahlele eceleni, ingoba awunayo into eyenza ukuthi bakunake, into eyenza ukuthi bakhulume bakuzwe. Uma unganalo ulwazi kahle, buza before uye kuKhehlelezi noma seek for advice kulabafana abasuke be-answer ama-calls. Buza, ungayitholi sewuthatha into ozofika. Ayikho into esiyinika iclient noma esiyinika umuntu ozofuna usizo ezofika imxake. Before ngikunika into ngiyakuchazela kube ukuthi wena uyithatha leyo nto wazi.
Angikhumbuli kune-client engalinika into yafika into yaqala yabulala umndeni, yabulala abantwana, yabulala yonke into lutho. Umuntu uthatha into ngokwamandla akhe nangokuthi le vele ngiyithatha ngoba ngiyayifuna. Kunezinye izinto ezisebenza ngamaspirit ngemoya phezulu emkhathini. Kunezinye izinto ezisebenza ngedlozi, kunezinye izinto ezisebenza ngamanzi. Wena kuya ngokuthi yini oyifunayo nedlozi lakho lihambisana nani. If bekuthiwa ngabe niyazazi imoto, nemoto mawuzoyifaka isoftware yokuthi igijime kakhulu, baqale bayicheck abelungu ukuthi isoftware kanje iyahambisana nale engine. Nawe mawuzonikwa into yokuthi uphakame empilweni, uqale ucheckwe ukuthi ihamba kanjani leyo nto. So namhlanje sizokhuluma lento yokuthi abantu akufanele sivele sibanike into engahambisani nabo. Nansi into ade ngizoyikhuluma. Okokuqala ngikhona eThekwini, ngazi ukuthi mangifaka izibuko kunabantu abayothi uyadelela indaba ekhuluma efaka izibuko. Ngiyachopheka man, but angazi ukuthi kwenzakalani. Ngifunda ama comment wenu kahle kahle la. And also if you've got a question, feel free to ask la kuma comment. If every question yakho iyakha, cha ngizoyiphendula. Ma ukhuluma ukweyisa, cha uzoblockwa nje. Uzoba nebhati ublockwe ezisuka nje kuJanuary. Sengibablockile aba u3 because ngiyabonga Lindiwe Ngwenya, ngicela ukuyifaka ibuka ngibambeleni kancane. Yeah, it's much better. So kunabantu abanebhadi nje abayoblockwa nje ngoJanuary zisuka. Just because awufunde lokho bafowethu ukuthi ma siyabantu. Funda ukuthi noma kuthiwa wefika ku live womuntu noma ufika ku post yomuntu, awungabi umuntu ofaka izinto othola ukuthi zizokukhuba noma zizokufaka enkingeni. So into engishoyo ukuthi kunesiprofeti engeke ngasikhipha ngathi qaphelani. 2026 kunento ezosusa umsindo eSouth Africa, kucaca ukuthi kunamazwe awu2 azofuna ukuvukela iSouth Africa. Ngike ngabuka laphana izwe lase angazi noma upresident noma izwe lase Venezuela if I'm not mistaken, whereby uDonald Trump ungenelele khona wafika wathumba upresident emthole nenkosikazi wakhe wathumba yonke into. Omunye umuntu uzothi but you said South Africa. Kanjani manje lento yenzeka kwelinye izwe? Hey South Africans, ngiyanitshela namanje kunento ezayo eSouth Africa eningayiboni ezayo, ene futhi ngithema ngihlola ngathi mina lento labantu abazojikela abazovukela iSouth Africa sebekhona phakathi, sebesetha izinto zabo bayayisetha izinto zabo baqedile. Ngiyaphinda namanje, I want you guys to share this video, even if it can go to the highest intelligence of South Africa. They must open their eyes. Kukhona into this year 2026 eplotiwe, planiwe, qediwe, idrowiwe imap, and the South Africans will regret. Bayovuka kudala lento sekuqala ungasena chance, singasakwazi ukubaleka, singakwazi ukwenza lutho. Ithinto kimi kushubile South Africa kunento angifuni ukuthi ubani uRamaphosa obani blame anyone, but what I'm saying is sesidayisiwe eSouth Africa, nina nikuboni lokho. And thina we are busy on social media, we are good in talking kuma social media platforms, kanti izwe lethu li under attack. Sengikushilo lokho, you will look at other countries njengamanje nihleke nithi hayibo izwe lase what lihlaselwe USA, lihlaselwe, anazi ukuthi nina iSouth Africa qediwe and we are being blackmailed. Kunento abasibambe ngayo nje, basibamba kancane kanje, kuyothi kusuka lapho kunento abazoyipractice kancane, badedela iswephu nje kancane.
lesiswephu uma besidedela kunesifo abazosivulela. Ngithe kunina January to April bukani kunento abazoyivulela nje isibhacu kancane bayithi cwi kancane mabeyivulela leyo nto. Nganitshela ngeCovid, iCovid yenzeka. Nganitshela ukuthi njengamanje ngibona abantu abaningi beexposeana ku social media kwenzeka. Nganitshela ngathi ngibona abantu kwi-ANC bejikelana kwenzeka. Namanje I'm still saying ningamngithuka nenze ini angibheke any nzuzo, angibheke any profit, but I'm saying to you, South Africa is under attack. Uma ningakubonanga lokho futhi ngeke niphinde nikubone. Ngiyanicela bafowethu, uma nibuyela kwi-history kudala, uma sifunda i-history, isizwe noma isibongo, inkosi yakalanga, bathi mabefuna ukuhlasela omunye umhlaba, kwahlangana ezinye inyanga ezimbili, zithe mazihlangana lezi inyanga zakhanda umuthi, inyanga enkulu eyigange kakhulu, yakhanda yahlasela ezinye inkosi, ihlasela kuthiwa babethi mabehlasela bethumela ezinye inyosi, mabethumela bebhizi bebhula umlilo ngale bese beyangena amabutho wakalanga, inkosi ulanga angene ozwide bangene, babethi mabengena behlasela kanjalo inyanga kwakuhlaselwa ngomuthi. Ngiyabadabukela njengamanje abantu abasebhizi kakhulu. Yebo sithi Jesus, yes Jesus, but that is a propaganda yokuthi leyo nto thina sifocus kakhulu eBhayibhelini kuNkulunkulu, kodwa iculture yethu siyikhohle. The strongest weapon yabantu abamnyama, the strongest weapon umuthi. Noma ningathini into strong kakhulu that you can't even prove makuthiwa njengamanje si-attack ngayo umuthi. Uthanda umuthi, it is the strongest weapon, and ngeke nikubone lokho. Abelungu njengamanje bazokhipha isintu, basikhipha benza sure ukuthi they removing it. That is why they won't even recognize into yesintu abafuna ukuyibona, ngoba bafuna ukuzo-attack. Kunento njengamanje ababhizi ngayo futhi ngeke nize niyibone, and njengamanje iy'nkokheli zethu eziphezulu le benze sure ukuthi they are capturing them, and benza sure ukuthi laba ngeke baze bayibone leyo nto futhi bawuyibona sekukudala. Mabethi baqala baphaphama, ngeke sikwazi ukuthi isitha sikwazi ukusixosha sesiphakathi. Umbuzo uthi senza njani ikhehlelezi njengamanje sisenkingeni? Athi amaXhosa sisekakeni, sisengxakini enkulu, sisengxakini enkulu. Yabo njengamanje ngizothi mina abakholelwe esintwini, ngiyanicela ukuthi ngo-2026 ungahlehle entelezini, ungahlehli. Kukhona izulu elisazodedelwa, ngoba leli zulu nalo noloke nithi nina hawu uNkulunkulu uyasithanda ngezulu. Hayibo abelungu number 1 bayiplanile lento bayiqeda. Njengamanje bekunenkinga yokuthi sinikwa amanzi ngama-waterkan all over, ama-waterkan aya-circulate, hayi ukuthi amanzi ebengekho emadamini, ebekhona, because they were plotting amapayipi wabo afakwa ama-chemical wokuthi bakwazi ukusicontrol. Bathe besuka lapho bathi bafuna ukufaka lento okuthiwa ama-drone ukuze bazokwazi ukusimonitor kahle. Bathe besuka lapho basijova nge-COVID so that they can monitor us. Amapayipi abawafakile ngamasibombo bawathesta ku-N2, bathi ake sipress sibone ukuthi makungenzeka njeni bafuna ukusibulala ngo-ice labantu. Izulu elikhulu eliyofika lifrize yonke into, kufrize yonke into, bayipressa lento kwafriza yonke into. Akekho umuntu wayinaka le nto. Yabo njengamanje siyakhuluma abantu bayithatha njengejoke lento, but you will regret. Abanye benu bayokhala, hayi kancane, niyophaphama sekulate, niyothi ngasho. Uyabona this year niyothi ngasho, because abelungu they make sure that they've got this thing okuthiwa it's a dividing rule abazoyenza kuthina this year. Wonke umuntu wajovela iCovid lo nyaka lo, uma kuukuthi kwajova abantu abawu5 million, cha, imillion liyahamba imillion. Into ekwazi ukudelete
into ye-COVID makuwukuthi wajova, into ekazi ukuyidelete. Hambani niye kumakhehla amadala agangile, izinyanga ezinokhakha uqinile, izinyanga ezazi umuthi. Asiyenzi inyanga. Niyawazi umuthi abathi icima mlilo. Number 1, icima mlilo. Number 2, umuntu mayidla poison, ulashwa ngani upoison emzimbeni womuntu. Inyanga yongitshela lokho. Niyawazi udouble buy umanyazini, abanye bayibiza ngokuthi ipotish. Umanyazini is the strongest muthi. That is why awuvumelekile mawuyinyanga ethatha ama chance ukusebenzisa umanyazini, because mawupheka imbiza umanyazini awusali, because le anti delete kwasane ngaphakathi. Idelete kwasane. Umuntu owajova ejovela iCovid, sanitshela sathi musana ukugoloza nijaha ukujova. Bonana nenyanga ephethe umuthi, ephethe imbiza ethi T, imbiza ethi T, ephethe into makuthiwa udlisi umuntu ephethe into eyikhipha ibeke lapha, because mawungakwenzanga lokho this year ngeke ugule kakhulu. Ngeke ugule kakhulu. Mawazi inyanga ephatha amafutha angempela, ezilwane zangempela, ekwazi ukulanda izinto zangempela, amafutha ewaphathayo. Izilwane lezothi mawuyikhothile into yakhona ibolisa yonke into phakathi. You can take it as a joke. Threaten me, wenze yonke into ngisabise, wenze ini, but you will regret. This year mawuthi wajova unyaka wakho. Kungenzeka noma yini. Ziyawushaya kuwe. Futhi abanye benu niyohamba ningifuni. Khethelezi. Umuntu owajova number 1 ubonakala ngokuthi number 1 mawukuthi wawuyiphatha imali ivalekile manje. Number 2, emndenini baxabana nawe anisazwani because leyanto yayine spirit of satanism. Baxabana nawe. Number 3, makuwukuthi umuntu owawukade uphupha ebusuku ukuthi mawulala uphupha into uyibone njengoba injalo, akusenzeki, unamanga mawuthi kuyenzeka. You are lying, totally lying. Number 3, mawuyindoda unenkinga ukuthi ekamereni manje induku yakho ayisasebenzi kahle because lo mjovo lo uyakudla kancane. Number 4, most of you guys abajova ngalo mjovo sebebanjwe sebediscover icancer. Abanye bashonile. Lo mjovo uyakuqothula emzimbeni, uqothule uhambe kancane uyakudla. Abanye benu nihamba idialysis, nidleka izinso. Sanitshela thina noma bengasibulala thina sinandaba kodwa siyofa, iqiniso silishilo, because sifunda every day umuthi siyajula ngawo. Abafika esigodlweni bayazi laba babejovile ukuthi sithema sibaphalaza sibenza izinto yini ephume kuwena. Abanye bona bebehlala beshaya into engathi uhlangothi, back pain, abanye beshaya iback pain. Abantu besifazane bebehlala bopha non stop, kanti yilo mjovo kuyaziwa ukuthi wafakwani. Hayi ke nigejile ngoba cha makuyiwa la ngeke abelungu le message laba ithathe noma benganze benze njani ngeke bakwazi ukusivala ekuhloleni. Ukuhlola sizowenza lokho. Ukuhlola sizokwenza amadlozi akhulume ukuthi hey, xwayisana abantu bonke abajova ukuthi unyaka wabo lo, abaningi babo, because leyanto yakhiwe ngezinto eziwupoison. It is a slow poison, slowly, because they were reducing the population of the people. Ukuthi abantu sebebaningi kakhulu, especially abantu bakithi the Africans abamnyama sebebaningi kakhulu because they want to hijack. Abelungu bafuna ukuhijack abamhlophe, bafuna ukuhijack isizwe basithathe kancane. Kwasekuthiwa singenza njani, babafaka lento ababafaka yona. Asizokhuluma thina. Qinisile that country is captured. Siyacela, we are not here for a debate. We are not here ukuthi sizo debate in mawungakholela ukholelwa, but iqiniso uyolibamba
ekugcineni sekwenzeka lokho. It's either kwenzeka kuwe noma kwenzeka kusisi wakho noma kwenzeka kuma wakho noma kwenzeka kugogo wakho. Uzokubona lokho engikushoyo khona uzokubona. Ngiyanicela ake uye enyangeni yakho le oyithembayo. Yabona mawuye enyangeni oyithembayo, yenyangeni ozothi mawufika uhlale phansi okokuqala kufanele iqale ifike ibambe uthi hayi man wena, yazi la kukhona into eshintsha kabi la eyangena emzimbeni wakho kahle. Kunento eyangena ngoba phela iqiniso lithi kunabajova kunabangajovanga. Asilimeleni iqiniso. Kunowajova kunongajovanga. Bese iqiniso lithi inyanga kumele ikwazi ukuhlukanisa lapho. Ikwazi ukuhlukanisa lapho ngoba ngempela mayiwajova lento yakho kumele isho ukuthi ayikhona. Kukhona into engekho right la. And njengoba ingekho right la, wena kumele sithathe lo muthi nalomuthi bese siyaqala ke siyakuphalazisa. Masikuphalaza bese sithatha lo muthi nalomuthi bese siyakuphuza sithi hamba okhipha isisu. Lento idrain upoison ubulala izitho zomzimba kuwena slowly. If you are business minded ngeke kube nento eyibusiness imali ize kuwena because bakuvalile. Izinto ezenziwa ngama-small, they sat down bayiplana lento bayiplana bahlala phansi. So that is why I said to you, I'm not opening any platform yet debate ukuthi is debate, but ngitshela ama facts la. Izinto this year that you need to know and experience. Izwe lethu li under attack. Ningahleka le eniyibone yenzeka eVezenua, angazi Vezenua upresident wemthumba bese njengamanje sebengenile bathi bayethatha ioil. Kuza la iSouth Africa yizwe libhekwe kakhulu abalifuna kakhulu. Kuza la enethina into abaqale basinunusela ngayo basinike usocial media. Kwathatho nazo basishaya kokugcina la bashaya khona basiqeda kokugcina bashaya ngoTikTok. Abantu bakithi ayikho asikwazi ukucabanga, asikwazi ukukhuluma ngazwi linye because they divided us. Asikwazi ukukhuluma ngazwi linye. Ngiyanicela bafowethu, ngiyancenga uJanuary manje. uJanuary azithi lezi zinto lezethwalo zabelungu zithi mayiqala zithi ziyaphakama emzimbeni wakho zingayitholi ichance zithola ukuthi cha. Azithi mayiqala zithola ukuthi cha emzimbeni wakho uvivile. Ngiyanicela bafowethu, ngiyanincenga. Angisho ukuthi ukhethelezi in but mina bayazi ama client wami. Bayazi ama client wami, they know very well ukuthi mina kwenzeki mawufika. That is why ngiqale ngaposta ngathi mina wonke umuntu kade efikile eGoli ngomgqibelo nangolesihlanu ngicela a deliver comment atshela abantu ukuthi service, rate my service when it comes to ukuhlola qala. Mina ngiyokutshela ngo1987 ukuthi wenzakalani ngangekho. Mina ngiyokutshela ukuthi ngo1987 ngangakazalwa. 1987 ningixolele bafowethu, kunabantu abaningi abazoblockwa namhlanje abagcina nje ukubuka nje, bayogcina ngokuthi namhlanje bagcina ngokubuka kanje uyibone sekuthe bhanya ingoba ukhuluma izinto ezingekho right, uzama ukuthi udiscourage abantu sibe sibafundisa. That is why ngithi labelungu laba bazame ngayo yonke indlela ukuthi noma sithi siyayifaka lento kubantu kunalabantu abafaka imentality yokuthi hey tshela labantu ukuthi ayikho lento bese sithi ngiyakublocker mina. Hayi cha khululekane endabeni zenu sontshela indaba zenu, sontshela kakhulu nje futhi kakhulu ningajahi. Into ke engizamile ukuyenza, I've tried, ngizizwile inkinga zabantu bekhala bethi Khethelezi siyafona, ifone ayibanjwa, siya WhatsAppa akuphendulwa, yini esingayenza. I then decided ukuthi isikhathi esiningi une number nje straight okuzotholakala mina ngqo, but don't think ukuthi leyo number mawungithola ngqo uzobe sewuqala suqhuma uhlala mkhulu ngicela ungihlolele. I don't do that. I really don't do that. I'm too professional. Angihloli mina over the phone. Ngikuhlola over the phone masila, unless uthi I don't mind paying 2,500 ngicela ungihlole ngevideo call, anginankinga. Angikwazi ukuza kuwe mina, but ngicela ukuthi ungitreat as a VVIP, ungihlolele over the phone ngevideo call.
ngizowukhokha u2.5 anginankingi. I will do that. But wonke umuntu kumina is equal. Mawufuna i-special treatment nje ngizokunika le yakho imali yakho ekhulumayo, but everyone is equal, sonke siyalingana. Masifika kaKhehlelezi, we've improved in terms of ama calls azoshesha banjwe manje. We've sat down with the team, nami ngizozama ukubalekelela siwabamba ama calls. Yonke ifone engizoyibiza la iyabanjwa, unika ama direction, utshela isikhathi sokuthi ufike, utshela ukuthi ngesikhathi esinje umkhulu uzobe kuphi, yonke into uyatshelwa. Inamba nje yokuqala yaseGoli ithi 066 00 266 33. Leyo namba yaseGoli uKhehlelezi uba khona eGoli every Friday. Namba yesibili ithi 072 1234 976. Leyo namba izokutshela i-information ngoKhehlelezi ukuthi njengamanje ukuphi, njengamanje ngingakubhukhela futhi ngisho mawufuna ukumbona Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday ngisuke ngiseThekwini endaweni yaseVerelem. Ifamasi kaKhehlelezi futhi ivuliwe 407 Salmon Grove eAnton Lembede. Inamba le ngizoyibiza manje uzongithola mina ngqo, ngizoku-answer ngikunika direction ukhulume nami ngqo. Inamba ethi 071 130 7808 071 130 7808. Inamba leyo uzothola mina ngqo kuleyo namba. Na ku WhatsApp cishe futhi uzothola mina ngqo. Ngikutshela ukuthi cha ngikhona, sondela noma cha uzongithola nini. Bese siba nenamba ethi lena futhi inamba yaseGoli mawufuna ukubhuka eGoli ithi 066 00 066 266 33. Inamba leyo ozothola mina ngqo kuleyo namba. Akugeji ke lapho, ungithola straight mina kuleyo namba ngikunika ama directions. Sorry ngithe mina ungithola ku 071 130 7808 ubhuka kimi ngqo. Nama complain mawufuna ukucomplain ukuthi abakuphathi kahle ucomplaina kimi. EyaseGoli nje mawufuna ungahluphani ngalokwenza iqueue faka nje inamba ethi 066 00 266 33. I think kufike abosisi abawu3 of which ngicabanga ukuthi lento izongisiza kakhulu, kufanele ngiyenze, ngihlale ngiyenza njalo ngoba kunabantu abasizakalayo mangihlola la ngimbiza igama, bayasizakala abantu abaningi. So manje ukuze singayi-mix kakhulu ngizocela ukukhatha lo live, take a break of 5 minutes, sengiqala phansi lo engizowuqala phansi live kulo live la sengicaphuna noma ubani ngigijima naye, noma ubani ngisiza noma ubani. So kulo 5 to 10 minutes lo ngizothatha i-break, ngicela u-invite umngane wakho umtshela ukuthi mngane wami sondela ke nakho ke kwasuka lokho. Ngiyabonga. Okwamanje singashare live finish.